baningi abantu Mshengu abangena kubudlelwane ethe sethole sephakathi athola ukuthi eish kanti lo muntu ngoba enezingane ngizibona mina ngathi kwesinye isikhathi nguba unumber 2 empilweni yakhe imhlukumeze lonto ngenxa ukuthi lo muntu unezingane kwesinye isikhathi sithi siplanile kodwa izingane ukuthi sokunesimo esithize manje sezingane ngisakwazi ukuthi ngiqhubeke senze lento akade siplanile bese ne weekend emnanje yomdavazo endoni Eco Village asakwazi ukuthi siye ngoba ingane siyagula yes sefana ukuphuthunyiswa ingane esibhedlela une-budget lo muntu uyazi ukuthi emalini yakhe kunemali engayona yakho kunemali specifically eyengane yesini yakhe kodwa kunento yengane mase kuba futhi khona ke ngibone lapha ku Facebook iningi labantu bakhale ngokuthi oma bengane obaba bengane okuyinkinga so yonke leyo nto into esongena kuyona kodwa mlaleli wekhozi yazi ukuthi singena kuyona nje ingoba senzela wena ukuthi wazi kuzuqaphe uzizwe wena ukuthi uma lento suku ukuthi ngiyadecide ukuthi ngiyenze ngiyayivuma yini kodwa futhi ube ne information